Ake sibuke le. Izolo bekufakaza inhloko ye-IDEC, Investigative Directorate Against Corruption. U-Andrew noma umshushisi okuthiwa u-Andrew Johnson. Andrew Johnson uthule ubufakazi bakhe izolo, baphela futhi khona izolo. U-Andrew uqhamuke njengomuntu ohlakaniphile. Uyambona nje ukuthi nasesikoleni kusafundwa wayelenhlobo nje ehlakaniphe ngale ndlela eyisimangaliso. Mhlambe waphuma no distinction abasuka la ko 7 to 9. Wayesimangaliso ngisho esikoleni. Izolo ke ukukhomisile lokho. Imibuzo abebuzwa yona beyiphendula ngendlela egculisayo ne-fast uqhathanisa nabo bonke ofakazi ngiseke sabanabo la. Fast uthole to umbuzo uyawuprocessa fast engqondweni uphinde ubuye futhi nempendulo. Uyayibona nje ukuthi lento akhuluma ngayo umuntu ohlakaniphile lo. Okungaphezulu unanezilimi ayikhulumayo affluent kuzona. Esinye sazo kube isiZulu. Iloko ke uthobe inhliziyo zabantu okwenze wangena enhlizweni zabantu. Kuyo yonke lento le ekade eyenza iphendula yenza yonke into akavezanga lutho lusha okuyisimangaliso kunako konke. Ichaza ukuthini le nto? Chaza yona lento engiqeda ngisho ukuthi lo wamama hlakaniphile ungamthathi kancane. That's why eheda lowa unity enkulu nesatshwa kanje ecashile. Khumbula leya unity ngokukabheka icele iyona unity engareport indawo. Asiyazi nesikhathi singakanani nebudget yayo na yonke into kodwa kuyisimangaliso ukuthi ayireport indawo. It's worrying ukuthi kunabantu nje abayidizelayo nje abafluthayo. Ushilo ukuthi sekuzoba nomuntu asebezoreporta kuyena ozobaqapha. Akaqali ukusebenza uqashwe kulenyanga obvious ufike ngoba sekunalezi idubedube lezi. So ingena kanjani leya unity le? Leya unity iyona eyabopha uDumsane Khumalo kanye naleli thimba lakhe abaningi nje abantu ababopha. Isizathu sokubopha kwakhe ukuthi waqasha untombazane ngongemthetho emsusa engekho ngisho embuthweni wamaphoyisa waze wambeka waba ubrigadier. La report wakhe icala laselithathwa yiyona le IDEC.